Ake ngibingelele emakhaya la ukufinyelela khona lo msakazo iMaputalen Radio egameni lika Jesu. Lona ke umpostoli uTJ Gumede ekhaya ke kusezakheleni noma empumelelweni. Ngibuye ke ngibe umsunguli webandla iPresence of God International Ministries. Siyabingelela, siyakholwa ukuthi abazalwane namhla kuyisonto bakhonze kamnandi uNkulunkulu. Phambi kokuba ke siye ezwini likaNkulunkulu ake sithandaze. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi enamandla phakathi koNkulunkulu. Baba, simbona uNkulunkulu onjengawe, uNkulunkulu wethona amandla. Nali baba izwi lakho, uthe izwi lakho baba linamandla. Uthe baba izwi lakho liyadala okungekho kube khona. Uthe baba izwi lakho liyavula indlela ehlane. Uthe izwi lakho livula iminyango evaliwe. Wathi liyisando baba liyaqephuza amadwala. uNkulunkulu wethona amandla, khuluma ngalo kulwamlaleli nalwamlaleli ekhaya. uNkulunkulu wethu balungisisise ngalo, liyenza umsebenzi phezu kwey'mpilo zabo, ngoba uthela ilungelo ukufundisa, ukusola, nokuyala, nokuqondisa, ukuze abantu bakho baba bapheleliswe emsebenzini yonke babemihle nasekulungeni konke egameni lika Jesu Kristu oyinkosi. Amen. Asibonge, ake sibuke ke izwi likaNkulunkulu kafushane egameni lika Jesu, egameni lenkosi. Incwadi etholakala laphayana 2 Corinthians chapter number 3 verse 17 nje yena yedwa. 2 Corinthians chapter number 3 verse 17 yena yedwa. Kufundeka kanje: inkosi inguye umoya, kepha lapho umoya wenkosi ekhona kukhona inkululeko. Ake ngiphinde futhi: inkosi inguye umoya, kepha lapho umoya wenkosi ekhona kukhona inkululeko. Nali ke bazalwane bami izwi likaNkulunkulu kusihlwa egameni lika Jesu. Abantu basawulala basuka ey'nkonzweni, kodwa nje ngicela ungiphe imizuzu embalwa nendlebe yakho lapho ulalela ukukhuluma kaNkulunkulu namhlanje. uNkulunkulu kune grace ayibeke emlonyeni wami ukuze uNkulunkulu akusize lapho ke ekhaya. uNkulunkulu ke kunento mangibiza makhuluma nami, wathi indodana yami kule minyaka hamba ngeslogan esithi uNkulunkulu uvula indlela ehlane. Ngithini mangithi uNkulunkulu uvula indlela ehlane? Ngithi la kungenalutho khona, nawe la ongacabanga ukuthi kukhona into engavela, kodwa lo uNkulunkulu engihamba naye uyayivula indlela ehlane. Kwathi number 2, wathi ke phinde uhambe nge-acceleration anointing. Yini acceleration anointing? Ugcobo olusheshayo. Ugcobo olusheshayo lwenzani na? Lwenza ukuthi uma sike sathandaza phezu kwempilo yakhe, izinto ekakufanele zikuthathe 10 years zokuthatha 1 week, izinto ekakufanele zikuthathe 2 years zizokuthatha 2 days, izinto ekakufanele zikuthatha unyaka kodwa zokuthatha 1 hour, ngoba kule minyaka sihamba nge-acceleration anointing, ugcobo olusheshayo, ugcobo olunamandla. So ke asigijimeni ke sibuke izwi la esifunde khona egameni lika Jesu. Lithi iBhayibheli la esifunda khona inkosi iwumoya. Lapha ke ekhona khona umoya wenkosi kukhona nenkululeko. Ngamanye amazwi bazalwane, ngifuna kuzokhuluma nabantu la ababoshiwe. Ngifuna kuzokhuluma nabantu la abasematilongweni. Ngifuna kuzokhuluma ngabantu la ababoshwe even ngisho kwamoya egameni lika Jesu, ngoba lithi izwi la nje umoya wenkosi ukhona khona kukhona nenkululeko. Masibuka isikhathi esiphila kuso, siphila esikhathini la khona abantu bathwele kanzima. Siphila esikhathini la khona abantu bacindezelekile. Siphila esikhathini la khona